Uthe kusweleke iwayini emshadweni ekhana, Maria wathi uJesu asinalo iwayini. Jesu wathi kuMaria, mame ungene ngaphi kokwami, ngoba isikhathi sami asikafiki. Uthe kusweleke iwayini emshadweni ekhana, Maria wasethi uJesu kasinalo iwayini. Jesu wathi kuMaria, mame ungene ngaphi kokwami, ngoba isikhathi sami asikafiki. Wathi uMaria zincekwini, nanoma ikuphi simlalele uJesu, nanoma ikuphi akusokini nimlalele uJesu, nethethe ngokusho kwakhe nimlalele, ningabusi imibuzo eminingi nimlalele, ningabusi lutho kodwa lethe njengokuyala kwakhe, njengokusho kwakhe. Nanoma ikuphi akusokini uJesu, nanoma ikuphi akusokini nise nimlalele. Wathi uMaria zincekwini, nanoma ikuphi nethethe ngokusho kwakhe nimlalele uJesu, nimlalele uJesu, nethethe ngokuyala kwakhe, nethethe ngokusho kwakhe. Wathi uMaria zincekwini, nanoma ikuphi nimlalele uJesu, nimlalele uJesu. Wabantwana nanoma ikuphi akusokini, ningabuzi imibuzo eminingi, ningadiscuss lutho, ningabuzi lutho, nethethe ngokusho kwezwi lakhe, nethethe ngokuyala kwakhe. Wabantwana ningabuzi imibuzo eminingi, ningasoli lutho kodwa nimlalele, nimlalele njengokuyala kwakhe, nenzisise njengokusho kwakhe.